ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje ungishupha ungihlukumezi ngengazebalala mungibisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele mbukeli weSiyaviva TV1 elami igama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Sikubingelela la ukhona ngalesi sikhathi thina silala sikhona emzini omkhulu wakwaMngcwabo uyahlehla. Udokotela omkhulu ke waziwa izwe nezwe lihlezi lisho lithi sifisa ababele nangapha ngakuthina siza ukuthi ubaba kanjani. Dokotela asikuphi ithuba ubingelele izithandwa zakho nabalandeli bakho bonke nje la kuSiyaviva TV1. Ubabukeli bakaSiyaviva TV1 nabakasiyaviva online radio ngidawo emakhaya hawu ngilongishilo nje ngidawo nibakhulu nina sanibonani Pholobazi. Yes baba. Ngivumele ngithi ngale phesheya kwezilwandle ngithi sanibonani lapho umhlaba nje wonke ngithi hey sanibonani kakhulu Pholobazi. Kujabulisa dokotela ukuthi sithola ithuba elifana naleli njengendoda ematasa bazosixolela ababukeli emakhaya uma interview yethu ibe mfishane futhi mawukuthi uzwa ukuhwasha zayo noma umsijwana othile azi ukuthi igceke libhizi ngoba mawufika emzini wenyanga kuyagandwa kuyanyakazwa kuthathwa lokho yakubekwa lokho yaphezulu kokunye ukuze abantu belaphekile kusasa mabefika izinto eqondile. Dokotela sicela usikhele phezulu ukuthi uhluke ngani kwabanye odokotela bakhona ngokomsebenzi wakho. Pholobazi ongakubalula nje ngihluke ngakho kukodwa nje zwi Pholobazi ukuthi ngihlonipha abantu nokuthi ngihlonipha umsebenzi wami nokuthi ke futhi into engisiza kakhulu inalokuthanda lonke uhlobo lomuntu akekho nje umuntu ke engimbukela phansi nengimbandlululayo wonke umuntu ngiyamthanda ngwengathi kwenye interview ade siyenza nje namhlanje mina lapha phambi kodokotela ngathi futhi ngisho emakhaya alikho ikhaya engingangeni kulo esilongo linomuntu ngaphakathi kuthiwa futhi kuhlala abantu ngaphakathi noma bekuthiwa kusemkhukhwini ngiyangena. Ongakubiza ngoma ibuthi kusukela lokho waqala ukulapha ungaphikisa uthini noma ungavuma uthini ngenxa yokulandelwa izihlolelo ngalendlela. Ngiyavilapha ukumphikisa ngiyavilapha ukuvuma kodwa ke nje asengathatha umbukeli lokho okuseduzane kwakhe kodwa nje ngokuhlonipha mina abantu kanti ke futhi enye into naPholobazi njoba mina ngisebenza kanjena noma lendlela kunamanye amagama nje engingakwazi ukwakhipha ngomlomo wami njengomuntu nje osiza abantu nomuntu futhi ophethe abantu kunamagama engeke ngikwazi ukwakhipha ngomlomo wami noma bekuthiwa ngiyafisa njengokuthi hayi nayo imali namhlanje hayi Pholobazi akushiwo kanjalo kodwa ke phela ngiyasaba mhlawumbe ya kunamagama anzima nje ukuphuma kwami umlomo komunye umuntu kaphuma mhlawumbe ekseni egeza aphume emini aphume entambama eyolala namayi ukuthi angikwazi ukwakhipha. Sikubone dokotela uthatha isinyathelo esikhulu nokuyisinqumo abantu abaningi abebenqikaza ukusenza kodwa siyabuthemba futhi siyabona ukuthi iningi labantu lizokhuthala ukusenza. Namhlanje kade uyovaccinatwa uvacciniwe nje ubahleli nawe ngalesi sikhathi and wanikezwe isikhathi singangeshumi 15 minutes ukuhlala khona ubhekeke ukuthi ngabe usaphathekile yini. Sithe nathi ke siSiyaviva TV ngeke sihambe kuyothi makushaya kusihlwa sifuna ukuphinde sibone futhi ukuthi akukadunguzelekile. Sikubona umqabaqabo nje ukukhuthaza omakhosi inyanga nomphakathi kanye neziguli zakho ngaleli xathu lithathe namhlanje ungathini kwa? Ngikhuthaza nje kakhulu wonke umuntu Pholobazi ngiyabakhuthaza kakhulu. Into engenze ngathatha lesisinqumo mangalenza iphutha izolo noma ngaphambi kwezolo la izolo ngizwe i-radio yethu silalela sonke emhlabeni ithi ekoleni ngisho abantwana laba abancane sebekhipha inamba yokuthi nabo sebeyatholakala benaleli gciwane manje kusho ukuthi lokho kakhulu noma kaningi kufuna ukuthi thina sinethuba asisheshe sivike ngoba njengamanje besazi ukuthi abantwana baphephile manje sekuthiwa nabo sebeyahaqeka hayi manje ngigcine ngibuka ukuthi cha nami angiphumela obala
ngiye ngiyo-vaccinator hayi bangiphathe kahle nkosi yami emadadeni laphana emadadeni hospital onesi bonke kusuka egeyithini kuze kuyofika ngaphakathi ama-security asebenza kuleya ndawo leya njengamanje nje ama-security asemadadeni ngisazojikela ngale ngiyosho ukuthi hayi ngiyanicelela nje ukuthi hayi akwekwenzeke phela izinyanga loyiqhubeka nani intoha ngenikwenzile nje uNkulunkulu anibusise ngiphinde ngibonge nestaff sonke futhi sakhona lapha emadadeni hayi singiphathe kahle kakhulu esingena size siyophuma balo besilandelile basinakekele kakhulu bomakhosi nabo bonke abasebenzisa amakhambi esintu nabo bonke futhi abasiza abantu ngazo zonke indlela ngiyafisa ukuthi makungenzeka sukumani new vaccinator akubuhlungu naku sengihlikihla ngizwe kubethi ngingahlikihli kodwa ngihlikihlanga ngithinte ngeduze kodwa ngiyafisa ukuthi wonke umuntu man ukubane kuyangami ngabe siya vaccinate sonke. Yes. Dokotela ngikuzwe uthi cha isanitizer uyithola ungena kanti nathi futhi sibonile ukuthi ukuba ubungayiphi igama njengeselaphi lezulu elinye ubungamani uyibize ngonginakile ngoba ibikunake udu ucishwe 11 times usanitizer lapha kusho ukuthini lokho ubona isanitizer kuba ngathi ifavorite stick sweet sengane nezandla zakho ngikwengazi ngacabanga izikhwama zami ukuthi lento ayisenazo izikhwama zami yayisihamba masinya kangaka lokhu kwakwa wonke umuntu nje ifuna ngacabanga izikhwama zami nami engiyishiye lapha ekhaya ukuthi hawu kwangathi seyizo lezi ezisebenza la awungizwa ngathi manje uthi silandisa Fisher Ntotela kungani ongathi kumuntu akamusa ukukhathalela kakhulu ukuphumela ngaphandle mayithi yolanda into ephilayo kodwa akezela kamncwabo ngoba abantu abaningi bakholelwa ukuthi abahamba amanye amazwe ukuze bethole ukulapha okuyiqiniso la eNingizimu Afrika benibukele phansi mina nikhona ngiyabahlaba kakhulu yabona nje laba bayale ngaphandle muva nje mabengafika nje bazipha isikhathi noma bezela kimi ngingabaqhashela nani BNB mhlambe mabe ngathi nje no bafuna ukuzoyibonela nginoxhaxha labantu ababuya ngaphandle abazofuna lento enizoyifuna amina bayilanda ngaphandle and then ubungozi bothi uyolanda into ngaphandle ngiyafisa ukuthi mani la kwesibukusaneni yazi Pholobas masingangena ngale kunomfowethu nje ngolesihlanu ebekhala ezimathunzi ukhona nje la eNewcastle la eDandi eduzane kwami ebekhala ebewuthisha labafowethu ababuya ngaphandle bamresignisa bamkhombisa izumbulu zemali ngiyafisa kubabukela emakhaya ungakaze uphathe imiliyoni ngesandla sakho bese kuzoba khona umuntu ozothi buyisa wena 500 oyipackage ophume nayo emsebenzini buyisa lo 500,000 ngizokwenzela ube imiliyoni babukele emakhaya imali osuke uyitholile umpeshene ngayo yiphi ingane zakho yidle wena wenze zonke idingo zasekhaya sikhona phela ingane ngikhona nje hawu ingane ngikhona nje la usizweni 7334 ngikhona nje yini kanti namayisenoyila hayi bo ngiyakhuza nje nawe ngiyakubuka usufakile resignation letter lapha buyela phela kumqashi umtshedaka akakubuyisele ngoba lokho ufuna ukwenza ngale mali eyokuqala yokugcina Pholobas ngibabonile ngibasizile abantu abaningi abathatha izimali zabo zempesheni zokugcina abanye baboleka izimali zamashonisa sebethenjiswe yilaba futhi ababuya ngaphandle ukuthi buya nemali ethile kuzokwenzeka imali ethile lento Pholobas ngiyafisa ukuyisho bafowethu nani babukele emakhaya kuyingozi kuyinkinga futhi lento abantu basekhaya basemzansi nobani akwenisho mayelini musukuthatha imali yokugcina uthenjiswa umuntu ebuya ngaphandle athi izozala kungani yena ngithi wayengayizalisanga eyakubo ezothi uzokuzalisela le yakho yokugcina ngeke nje ukubone uzokushaqa yona yonke lo hamba nayo lo ozenayo ahambe nayo wena usuzobulawa into eyodwa noma uguliswe into eyodwa
ukuthi usuthathelwe ke lo 10 cent lo okugcina obunawo ngiyafisa nje babukele emakhaya nobani akwenisethembe nje yes mina ke ngokuqala ngiyacela akweniqale kinje akwenethembe mina awukuze nje la mhlawumbe nemali yakho ude yokugcina le u200 rand sizobona ukuthi kulo 200 rand so nasu kapha uzohlukaniseka igaba ezingakanani ezizokwenza ukuthi wena uphile nezingane zakho kodwa saba labantu abathamba withdraw imali ubuye nayo yivalele la khiya la emva kwenzuku ezithile uzoyithola sekuyizishaqa hey umayile lemathuneni ayikho leyo nto ayikho futhi into engijabulisa yona Pholobasi ayenziwa yilaba bala ekhaya bakithi yenziwa yilaba bangale ngaphandle yibo nje laba abakhuthuza abantu babathatha isima zokuthi and Pholobasi uyazi uselapho labantu bangaphandle laba angazi isibindi singaka basithathayo bake bathathele nje umuntu ombonayo futhi ukuthi ukhathele nje ngiyaxolisa usekhathele nje uyabona le mali eyokuqala yokugcina kodwa babe nesibindi sokuyithatha and beyithatha nje futhi kwalomuntu abamthathelayo Pholobasi into nje esuke ingiphazamisini nengqondo ukuthi ulaphela efletini leli flat linomnikazi walo yena njobe lapha lana kuvalwe ngamakhethenisi uyabuka ikhethenisi leli noma angaphuma nje kusasa kusengekho akanankinga kodwa bese uthola umuntu nkosiyamba kethi ebe uthisha noma ene profession ethile uhambe withdraw imali yakhe wazoyifaka emakhethenisini ngiyakhuza Dokotela lesi sihe engisizwa kula kwinkulumo yakho ilesi sikhulunywa abantu ocingweni kumina bethi Mapholoba siyabonga ngokusilethela umuntu ofana nalo okwazi ukumbona ku YouTube ku channel iSiyaviva TV1 elendlela ophinda umfice ngayo esegcekeni kunomunye nje ubaba wase Mpumalanga if I'm not mistaken uthi inkinga lendoda ucingo ayilibamba bambi ngenxa ukuthi nami ngabona mangifika umthamo kugcwele kodwa bengifisa ukumtshela ukuthi uma engaqamba noma igcekela kwakhe ngayo umuzi ukuthi sezweni lokuphila ngoba mina akukho kutheni ngenziwa kona kodwa ngathi ngingena ngaphila but lento nginika ukuthi ke kunomuntu ofika ngene egcekeni bese manje ephila eze ngenkinga bese kuba khona lo ozokhala ethi udokotela wangithatha wayengifaka la nginamadoda khona mangifika khona ngachaza zonke inkinga zami angidilanga kodwa ngoba ngithese ngibuka ivideo nawo Mapholoba ngezwe amadoda ekhuluma so nami ngifuna ukukhuluma so ngifuna siqale sifakazele inkulumo unanazele kule nkulumo ethi kanti ukunyathela la ekhaya kunomlingo othile nokwazi ukuphilisa umuntu okwesibili sibuyise lo ya ukuthi anganyeli ngokuthi uthema yehlele ezantsi amadoda asambuka alalela ukuthi uthini kodwa angakhuluma Mapholobasi nkosiyami abafuthe engitoha nabo bazongizwa ukuthi ngithini uyabona nje mawuphuma uya lapha la ukume khona imoto yes bakhona obayede kusho nje mawuqala nje unyathela la kunemoto khona obayede basuke sebeza ukuthi cha uMapholoba lo uxakekile ufisa inenani esingamsiza lapha kusho nje mawuqala nje unyathela le mawusuze wafika kimi kwazi kwandlula kimi saya la isiya khona sekuyibonus enkulu ukunyathela nje bayaza abantu abadala ogogo nomkhulu bebesho nje Mapholoba bathi mntana buya phela egoli noma bekuthiwa imali ayikho mawunyathelile nje ekhaya yes khona kuyosuka nami ke le ndawo senginalelo themba lelo ukuthi noma ngabe ubani mayifikile nje ufika zungeze ngesonto eliphelile kunomfowethu emangathi noma sengigagula phezulu yini noma sengiyiphuthuma ufike nje wanyathela naye waphuma hamba kungekudala nje babukeli ngangifungile ukuthi imoto ethile angiyifuni kodwa ukhona osengithengele wow izobe ikhona nje kule masonto ngizoyiveza ngiyasaba ukuthi ngibize ngegama nami wangizogcina sengifana nabanye abathi sekunje nawe ujabulise nje ukunyathela sikabamba okuningi
uthe nje mayihamba waphuma esethi hayi ngizoyiletha hayi ngisasho ukuthi hayi kusaqhubeka njalo kusaqhubeka futhi njengoba nje kusaqhubeka kungamsokolisi kufike kwangakhuluma cha hayi angamsokolisi loyo mfowethu lapho use-Eastern Cape mangalenzi iphutha yes Eastern Cape ya use-Eastern Cape okungijabulisayo kuye namandla usenawo ukuthi aphinda buye sisengiyokucelela bakithi sengiyokucelela yazobaba ukuthi hayi ukhulumiseni phela naye uyajabula yepholo uyazi ikhonto kwengisho mina lapha eminyangeni engikubo mina noma nje ngakubamba ngesandla kusuka sekuphelelisiwe kimi shuthi ngenza kwethu lokho kupheleliswa nje lapha kimi bese omunye pholo basi akhalele ukuthi inkosi yami akaze tholile simenze ngiyasaba ukusho bengizothoma 11 njengabantu abathile ngiyafuna sesingena kodwa kuyona le ukuthi njalo uyasincintsha ngoba inedumela kakhulu ike yakhulunywa umuntu ophesha kwezilwane ukuthi kunezinombolo ogadla ngazo umuntu uthi leyo nombolo bani mhlawumbe dodela kancane ngiyazi ukuthi ngenze ukuthi uyikhulekela nakumadoda ukuthi izikhulunywe vale azi kodwa ukuthi task cause bayayibabaza kodwa into engididayo kuthiwa kuneyinsuku abafundisi abangapheli ngazo la ekhaya banosuku labo nje bodwa futhi kuyasolakala ukuthi kuthiwe lezo ongayisebenzi ngiyaxolisa ukuphahluka kanza ngoba kwale moto ayishoyo cishe ngayiphahluka mina kodwa ke singene kule babukele emakhaya uyazi phulukasi cha hayi asishiye ngoba ukuhlonipha Nkosi yami mina abantu engibala phaya abantu abadala futhi obaba bemizi iningi labo babaphathi futhi beyinkampani kusho ukuthi ngizama ukuba abantu abahlonishwayo manje ngibalekeleke lokuthi ugcina usuthi hayi inganadela umashosho njengoba nimbone nje ikhipha iCD ihamba ubuthaphuthaphu kanje nezitoro nje bethenga nje bengayi right umashosho kadela ezayela sashawa isikhala ngithiwa dedela iCD lapho dedela iCD lapho ijikake awungithintela utrack number 2 lapho awungithintela utrack number 1 cha uyabona ngokuhlonipha umashosho yiko ngicina ngithi kwenzeka konke kodwa ngokumhlonipha umashosho yena ukhiphile yena kodwa ukuthi kanjani ngiyamhlonipha nje dokotela asithemba ukuthi likhona ilanga la sizoyibeka khona ngononina ngoba bayafuna ukuyizwa kodwa ke lukhona lo nosuku labafundisi noma lokho ake ihlale isikhonkosini kube kanye ngoba inqwaba Nkosi yami oyibona ukuthi icorona ibavithizile njengoba amabandla bevaliwe imnikelo dololo ishiqathule izinto umfundisi kade ayigcina uhamba ngento ehuzuke ngaphansi sesizophetha nje lukhona usuku labafundisi alukho usoyikhethela wena ekhaya ukuthi ubona kanjani dokotela bengafisa ukuthi masiphetha siphethe ngokuthi sinikeze abantu inombolo zakho kodwa before sibanikeze inombolo zakho asikhuthaze lo hlele ekhaya nemali yokugcina ngaze ilahla kubo laba bamagundane kubo laba abayifukulayo beyikhulisa imali ekhalibhotini ukuthi la ekhaya kuyalashwa shuthi umyalezo wakho okugcina nje ukumkhombisa ukuthi ikhala impumelelo le iqhubeke kwizondo ngempela umlezo nje wami ukugcina amapholobo kini nonke abala ekhaya kini nonke abala ezweni likaMthaniya noMageba le mali enihlale niyibona ivukaliswa lapha kuthiwa imali zamagundwane kanjani awukukhombe nje indle eyodwa kuthiwa yakhiwe ngemali yamagundwane noma ukukhombe nje imoto eyodwa kuthiwa le moto yathengwa ngemali yamagundwane ugcina uyiphosa nje emgqonyeni leyo mali yamagundwane ayidleke ayithatha ukrossa nayiboard amagundwane hayi abantu wena mawufuna inhlanhla buya uzela kimi ngizokutshela siyivimba kanjani indlala hayi maye ngiyayizonda uNkulunkulu onamandla umthethelelo abayizinqo la ngiyifuni nokuyibona inhlupheko nendlala ngiyifuni nokuyibona muva nje ngifuna ukuthi sibukisane ukuthi izikweletu sikhulumisa kanjani ebanki ukuthi isikweletu kwezivuke nje sesikhohliwe sithi cha amapholoba angisakwazi
sizoyikhuluma nje maduzane sizoyikhulumisa kanjani le uthi isikweletu kwesivuke nje ekuseni sesithi cha Mapholoba hamba asisazani ngiyanithembisa ngizokusho lokho ngizokukhipha mase kugcwele nje sekuphelele dayibu nansi imshini yabelungu ithi ayisasazi isikweletu ukuthi kanjani sondele eduze kwami noma ushayele le nombolo nansi nje la phansi la +27 73 219 664 bese Mapholoba mhlawumbe nje ungabafikilela ngifuna ukuphazamisa ngezibomo kule mbuzo ephuthumayo ngifisa uyiphendule nje ngoqaqa yabo oqala uyayazi ekuthiwa inkosazane ikhona noma ayikho uyangibuza yebo dad inkosazana ikhona iyaphila ikhona uyayenza udokotela Mapholoba babukela kakanginikezi nje 200 mayinangwe uyahlola manje Mapholoba akwengithi njoba ngithi ku 200 siyayisihlahluwe ukuthi wena inkosazana iyavumelana yini nawe okay ngoba Mapholoba uzofika kimi ubone ngisize nangu mashosho ngenkosazana njengoba ungaka Mapholoba uthothi idlozi nezidalwa zasekhabo mama azifuni nokuyibona lento ofika nayo la ekhaya zizoyikhahlele ungena na igate zikhahlele zichithe bobusantu wena usungena la endlini usungena nje nogobolondo lelo othi uphethe ngali inkosazana bese inkinga ukuthi lenkosazana sifela la isasebenzi inkinga akusiye yakho Mapholoba inkinga eyalomuntu othe Mapholoba thatha nansi inkosazana hamba akazange abuka ukuthi lona uyazana yini noma lento imfanele kungakho phela abantu bebaningi kangaka bekhala noma besaba izinyanga manje bethe kwanje ingoba kaningi thothi abanye abafowethu basenza umsebenzi basebenzisa into eyodwa ebantwini aba100 that's why ke mina babukeli emakhaya ngingenawo ama prize baningi Mapholoba bafona babuza manje malini isigubhu sokudonsa malini isigubhu sidonsa ngaphela manje fanele sibukela kuyinhlola fanele sithole la ukuthi lento iyavumelana na ukuthi ungadonsa nawe uze ekhaya ngoba udalelwe ngakudonsa wena fanele uyizele nokudonsa manje uthothi babukeli angisenayo nempendulo ngoba angazi ngizophendula ngithini manje angitshele malini inhlanga yemali inhlanga yemali ngeke phela inhlanga yemali babukeli noma ungayifaka enjeni noma embongolweni kusho ukuthi imali izoze embongolweni dokotela kufuna ukuthi sibuke nje ukuthi imali ke right nansi inhlanga le nhlanga iyavumelana yini nalo ngoba phela inhlanga le mawusuyithatha uyibeke etsheni ngeke yenze lutho isetsheni uyabona manje asithole kuqala le nhlanga siyibeka kuphi siyibeka kubani yini ezokwenza bavumelana yini ngoba phela mawuzongibuza nje efonini manje babudlamini inhlanga yemali malini inhlanga yentombi malini hayi kulungile dokotela okugcina umbuzo wami siphethe i-interview yethu ngokuthi usho lelo nanelo lakho lenkulumo wade ufisa ukudlulisa ngifisa ukuthi ngibuze into eyodwa ukuthi kunomuntu omumise kabe esikhundleni noma unengibanga naye esikhundleni angifuni ukumthinta ngesibhamu angifuni ukumthinta ngenqindi kodwa bona ngiyabona ukuthi uyasukuma ukusukuma kwakhe ngakhomba ukuthi kwamphefumulo wami ushabalala so ngifuna nje ukuthi ethe ikhandela ithayile emoto yakhe ngaphansi kwemoto bese yehlela kuyena emncintshe umoya udokotela uyangenelela into enjengalezo ukuthi uma nomminus nje umuntu kwi-competition babukele emakhaya inkosi yami ngangesonto nge11 ngiyangithi inkosi sihlangene ngithi baba bathethelele ayi Mapholoba akubuzekanga kahle asasiqeda ke ungaphatha 200 mhlawumbe kungaphenduleka akabuzanga kahle babukeli njoba ngisho nje kunamagama engingakwazi mina ukwakhipha kunamagama engingakwazi ukwakhipha cha dokotela ngithola iblame kulabantu bakho futhi angcinyeke niyamuzwa angcinyeke enqinywa yini dokotela sisuke kulo mbuzo lo hayi no akwesihlale Mapholoba angcinyeke enqinywa yini imncintshe umoya cha ihlalele nje phezu kwakhe hayi ngicabanga ukuthi into engena enhloleni le umuntu akazo checkisisa ngeke ngisho lokho la hawu
ngekusho la kunendawo yakho kunendawo yakho la kuphi Dodela asiphethe ngelokuthi abantu bayangiblame bathi Mapholoba wanika ithuba lokuthi kuphungulwe izitha zingezoshawa zingezobulawa zingezokwenziwa lutho kodwa ukuthi kwakhe kuxolo ekufonela umuntu ethi mfowethu asibuyisane bathi wathi umngcwabo isho umuntu okuphazamisayo uzofona manje wathula wathi wena hayi manje wangengiza kanjani base bethi ke ngenza wrong ngalokho bangifaka isibhaqa bathi bekufanele ngabe ngiyiphungulile izitha but ke the question ekhona manje ithi kulabo abafisayo uzophungula izitha ngale kokulwa nazo bengeza yini bekutshena igama bese lento imani yenzeka nje uba izokwehlela mina ngalesa sikhathi noma kwakuyimvula nje ekhulunywa amadoda kudokotela ukuthi hayi lekelela uMapholoba lendlela noma into yethu sonke Nkosi yami hey uMapholoba ukuphungula izitha ukuphungula izitha uthi sithi hayi mfowethu kufuneka phela kufuneka ukuthi khona la ichibi la engikusakulo ufike nje ufake izandla ufake nezinyawo bese ngilikhulumisa ngisho ukuthi cha uMapholoba lo ngiyacela ukuthi kungaphinde kwenzeke lutho kuye abafisa okubi akwenzeke kubo bela bekhona hayi ukuthi baze basondelane noMapholoba ngoba uMapholoba ngiyayisaba lento ukuthi kuthiwe umuntu afika kugeje ngesibhamu bese kuthi hayi ugomile isibhamu siqhumelani eduze kwakho ugomile phela kumele sigcine le mina angifune emsindo ingani ngize kumngcwabo ngizovika ukuthi angifune emsindo wesibhamu angisifunja ngesithandi manje siqhumelane angacatshanga nje nami cha lutho akungacatshanga nje umuntu mayicabanga ngawe ku-right phet bacabanga athi yabona nje ku-right bacabanga kodwa mase kufike kutheni akuphathwani avele nje afelwe inhliziyo bona hayi ngifuna asiphethe Dodela lakho lokugcina lokugcina Pholobasi kuba bonke bakithi abangifonelayo nabafonayo Nkosi yami kwenzeka iphutha nami angazi mhlawumbe ngangijabuliswe yini ngathi hayi izinto zonke ngisayibamba hayi ngiyibambile babukeli ngiyibambile ngizwile wadela hayi manje hayi ngizwile asibancama ukuthi amathuba omsebenzi akhiwa yibona hey ngizwile ngifuna umayilele emathuneni ngizwile kunosisike la osengisiza ubuya nje ngaphandle ngiyacela ke bafuthi ningaphambanisa inkulumo kuye akabekwa amabili cha ubeka u200 nje Nkosi yami naye wenzela ekhaya kubo ukuthi kuphilwe engikufisayo ukuthi mawushaya lapha vele nje uhlale endabeni Nkosi yami ngicela ukuthi nokuthi noma ngicela ukufika ngelanga elithile between Wednesday between lesithathu nesonto ngeMonday nangeTuesday ngisho nje nami ngiphumulile bese ngithi ke Mapholoba elokugcina naye Nkosi yami ngiyamcelela sengithe ngo7 ntambama hayi akakalivale Nkosi yami phela naye izokwazi ukuyiphonsha uyabona ayiphonshe aphinde naye alinde phela nalaba futhi nalobaba uthi uyamthanda ukuthi baxoxe kezothando labo kodwa mase kushaye u7 ngale ka7 nje ungadidiki mawungasamthola ucingweni naye usuke saphumule Mapholoba yazi khona into engishi khona into engikhohlukisho lena ethi njoba ngikhuluma khona abantu ababukela kimi yebo yonke into engiyikhuluma uthi bayayithanda yonke into engiyiphethe uthi bayayithanda yonke into engiyenzayo uthi bayayithanda manje sengisaba mangabe sikhuluma ngeqabungu omunye uzosuka mhlawumbe afuna ukuthatha u5000 ukugcina ayothenga lento engiyifakile nale ngiyifakile ngiyithenge ngo100 uyabona no silungisa isizwe ngoba iTV yesizwe abantu ngazi bagcine bengene ekweletini bese bazama ukufica umncwabo kanti cha akunjalo lokho nako nje ngisho isadi bakithi yinhle nje yavimba kuthule nje kuthi tu singagcini phela sesizwe impepha
iphepha besithi hayi bazokwazi ukuthi cha ngonya nesingoma ugalagala hayi inombolo ke babukele emakhaya +27 73219 664 ngiyabonga. Udokotela ke mina anginako ukuncomela iqabo ngaphela ngoba sengijwayele mangifike la inkunzi nje ephafuka amakha akahle. Ngifisa ukusho lokuneza eAfrika ngifike la ngifake i-t-shirt yeSiyaviva TV1. Ngathi kune contract entshe esayiniwe ke between Siyaviva TV1 kanye nala wazonda inhlupheka kayinyanye go. Uthe mayibuka iskipa samabona untayi t-shirt yecompany yabo. Wasathi ke kusukela namhlanje shuthi before ngihlale naye ngishaya interview all the time ngizoke ngithi nje ukubona ukuthi ngifakane emzimbeni. Umehluko ke asingenanga kwadrop wakhe salokho sinyontululo yangibona ngemngakanani. Uthe nje kuyoqalwa emole enkulu wafika wasicaphuna njengoba nisibona nganizwa ukuthi sibhalwe enye imoto engenayo kodwa nginayo le ngayiphiwa yena imoto le anginayo nginale engayiphiwa yena imoto. So ilokho ukubonga kwami okukhulu ukuthi ke nazi ukuthi nanoma ngabe isho sengibona ngifakele nembobo ishirt ke ngihleli la naye wazi ukuthi hayi lo belithando yena ngalelo langa ukuthi ngiqobhelo nama ngihleli naye. Dodela ngiyabonga lizwe nezwe ukuthi hayi ngiyabonga nange t-shirt mina ngazi ukuthi kubonga okuncane kubonga okukhulu futhi kukhulu mawukade ungazenzelanga wena. So ngibonga kakhulu umoya umuntu osekhaya engathi t-shirt no ireality ithi into kade ungenayo ibonke bonga nokuthi nje ufikile wambona umngcwabo awungizwa ngichoma ngithi ngathi ngalokho ephinde ngithinta nje ngoba uthi abanye bengazi bekhalela ukuthi kufike ukukhuluma amadoda noma wakhuluma nokufinyelela nje kulamagceke nalesi skipa ke angazi noma samba nawo namadoda. Siyabonga bye bye. Siyaviva awuboni kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Polobas Siyaviva uga kumnandi Siyaviva no MC Poloba andile umejalo qhawelethu andile mdakanobo umejalo qhawelethu andile wemdakanobo umejalo qhawelethu awubuke nje Siyaviva awuyazi kumnandi Siyaviva MC Poloba Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva no MC Poloba Siyaviva awubeke kumnandi Siyaviva